Yazi njengamanje angazi nokuthi ngenze inkinga nje ziyalandelana. Buka ngapha ngifelwe izibulo lami. Libulawa ngumfazi wami engimkhiphela inkomo ngamthela ngenyongo. Ngapha ngizothathela umcebo wami uNtshangase ebengazi ukuthi umngani wami. Hawu. Uthi nyamba singitshela ukuthi sase uyaqala emsebenzini. Angizange. Ngiyabonga bhuti wami, ngiyazi ukuthi konke lokhu kungenxa yakho. Ngiyabonga. Mamelani. Angikwazi ke ngoku ngathi uyatatazela nje. Kwenze njani? Lalela Ntshangase. U-Eva lo ngeke uzumenze lutho. Kuzolila esimehlo manje. Mshini. Ungixelela into yokubana wena ngoku uthuswa sesisifebe ngokungathi ngumphambili usumane xa mhlawumbi sisibona irhele sithathe kukhulu intente ngaphambili. Hayi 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 ntanga ayifani nawe ngoku le. Inhlonipho lenkulu Nyembosa. Mina baba kangifuni ukungenwa ngumenzi. Mvulele mntanami. Ngicela wenzele mina. Ngibuye ofisi lakho angitholi. Oh, I know. Khona ngisakwenza la ofisini lami ngoba saphumile nje mshinyana. Okay. Sisi wakho bekuseqashiwe. Hey, into ayijabulile lo. Bemeze kwaduma indlu yonke lapha ekhaya. Hayi kufanele phela. Ukuthola umsebenzi akuyona into encane. Ya khona kunjani. Awusho uyaphila wena. Ngiyaphila ngikaboni lutho. Maphosa omthetho. Ngifuna nengizwe kahle. Le nto ukuthi nisazi umomo le police station nidla amagula yasebenza. Sizwana? Ngifuna nihambe la nobopha umuntu. Uma nifika ningibopha lowo muntu, nimtshele ukuthi uma enayo into yokusho uzosho phambili. Sizwana? Njengamanje hambani umthetho nisimela. Awu sanibonani boshobane. Naku amaphoyisa. Unenkinga la baba. Ngicela umfana umenze goduka lapho ofisini lami angimazi ukuthi kuphi. Hey befuna umsakaza ngempama lo mfana. Yazi namade ngihleli lana ngibuka amakhamera. Kodwa ke akukho akuthathile. Angazi nomphazamiso wena. Hey baba. Ngeke phela ngibeke isandla umuntu emsebenzini. Hayi ngani mina nginezilungelo lalokho. Baba, ngithola umbiko uthi la uyangibiza. Menzi ngicela uhloniphe uShobani. Uhloniphe nomsebenzi wakhe futhi. Hawu, uSipho usengicebile njalo. Hey wena manje. Angikhulisanga kanjalo manje. Eh? Angithi uyazi ukuthi kunamakhamera bengihleli ngibuka yonke into oyenzayo manje. Yazi lento oyenzayo manje ihlambalaza ngisho lenkolo yakho manje. Ngixolisa kakhulu Nyamboza. Baba ngiyaxolisa. Mnumzane, we under arrest. Ushaya uNtshangase. Kahleni madoda, kwenzakalani? Ngento ndaba ilungisiwe. Mthathe sergeant. Baba kwenzakalani lana? Sipho, ubaba uboshiwe. Ngiyaza Nyamboza ngizokhipha. Makoti. Zola muhle makwami uyamuhle. Oh, into zami nje ingane uyazi. Mamela-ke sisi, mina ngiyaphuma edrobheni, angazi ke ngawe. Eyi make vele kona kushaya ngomoya kubalulekile yazi. Nawe mani ubophuma uhlala la endlini, phuma ushaya umoya, uthenge noma i-ice cream. Hayibo kuyashisa. Ngiyabonga mani ngahamba uma ubuye. Hhayi, asikho isidingo saloko. Mina ngiyahamba ngiyakude phela. Idorobha futhi likhulu. Mamela-ke, phume mala endlini kuyigcuma la. And ma bengifuna kuhamba ngiyobona baba lomncane. Phela baba lomncane velaphi? Uthole umsebenzi. Hawu, indaba ezinhle lezo shem. Hayi umvule ngibona vele angasebenzi. Bheka-ke sisi uzomphathela-ke imali esikhafuthini ubaba omncane wakho angithi. Uyasazi isimo sakhe angithi. Ngiyabonga Mtimathi. Good. Ngiyahamba-ke mina. Bye bye ma. Awumthubi, Mshibe, Madlanduna, Badlensikazi belambile. Hawu Mvuleni, inkosi ayiqede. Umuntu uma ekubonga kangaka kusho ukuthi kusuke khona akufunayo. Cha cha cha, akukho kanjalo. Ngithi angizokubonga ndoda yamadoda. Akukho engikudingayo kuwena. Phela wena wenza umsebenzi omkhulu. Wangikhipha eGibhithe ngagxoba unyawo. Hawu Mvuleni, umuntu ngabantu. Yonke into nje kumele sibambisane sibe imbumba njengetshe likasimende. Hayi, akukho lukhona. Bengithi nje angidlule ngibingelele ngoba uma ngadlulanga kuwe phela wena wakhula thina salibele. Hhayi kanti akunankinga mfokababa. Hayi, asibonge. Bakwethu, ngicela le ndaba ngingayikhulumi kumuntu, especially umkakho uNyamboza, umama wakho Menzi. Kumina lisaduma ekhanda. Angazi kwenzakalani. Ngididekile qo. Kulungile Sipho. Asiphuthume kuyolungisa udaba lukaMthethwa simkhiphe. Sipho. Ungubani igama lakho sisi? Sisi. Ungubani igama lakho? Menzi, igama lami ngiwu-Eve, umsebenzi wala ekhaya. Asamba. Ulate nge-2 minutes 16 seconds. Kanixelele kwenzeka ntoni? Minutes 16 seconds. Hayibo, phela ngiphume ekhaya ngeke nje ngivele ngiphume nje ngahlelanga izinto. Umakoti uzaza sole. Oh, okay, ndakuva ke. Thetha nawe njena ngoku. Umthetho amapolisa amvalele. Hayibo, kwenze njani? Kwenzakaleni? Yini? Andithi kaloku le ndoda yakho imnyama inesusu esitsolo ngongathi yibhola yombhoxo iye yafika apha yazondibuza into yokokubana kutheni ndiyigangela nje. Hawu, kushaye kancane phela nami bengingakushayi. Ingani umgangele vele? Hayibo, kwenzeka ntoni ngawe kanti? Udlale phi iteam ngoku? Awuzibona? Unxibe wena ngoku isikipa samabhakabhaka. Kodwa kwawena ikwangulo basela abantu iKaizer Chiefs. Ndikho apho ke. Yabona mna ukuba bendifuna ngibe nguqhuza kwamdakisane ngoba ndimoyika umthetho. Hayi wena. Indoda yami phela le okhuluma ngayo kanjalo. Ngoku xa indoda yakho bekufuneka nam ndimvumele andibethe ndithi hayi betha apha mthetho hayi rha kum anganye anganye awukatikeki kum zoze ayenzeki loo nto leyo kum. Shaye kancane. Kanti kwenzeka ntoni ngawe? Hayi, xa seniqhama ngo-220 nje nina kwenze njani? Hayi, wo. Sesibili. Ukumkasi. Ngebhadi shobana ngenikwazi. Hey wena, into esifuna umbonela yona ibalulekile. Uzophinde futhi uthi hey wena la kimi. Uzonyenye. Fe. Kahle kahle ngamanje. Kahle ngamanje baba. Siyaphuthuma baba. Hey wena Sipho. Hlanga lapho ngiyaphuthuma ngamkhuza lesifebe uhamba naso. Isifebe unyoko wena mhlathwe nje. Yabona ke Sipho. Ngoba lento seyimama la angeke nisangena sendawo. Lalela mfanakithi. Ngoba manje ngizakucela. Ungalingi ufuna ngenzeke ngani lento. Hayi ke. Saya sibonga. Ntshangase! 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 Hey wena. Wenzelani into oyenzile wena? Molo Shobani. Nawe Mapholoba. Mamelani. Kunento endifuna ukufundisa yona. Xa ungena emzini womntu kuyabuliswa. Wena masimba. Ubobuzela umthetho. Mamelani. Ungake ulinge uzondiqokola apha emzini wam. Ngelo lizwi lakho ngathi igorila. Ubukhona ngelaa xesha umthethwa endibetha. Ulingqina laloo nto leyo. Phika ndiyajola. Mnumzane, yini ingalo yomthetho? Le nto yenza isengajikela wena. Mamela apha ke wena ke nondindwa ndini. Loo ngalo leyo yomthetho uthetha ngayo inde ikwazile ukumthatha umthetho yamlahla ngapha kwezitsixo. Makhosi nenze njani la? Nenze njalo? Shobani, thetha le nto uze ngayo. Awumancane, awumancane. Kwenzakalani la? Kwanuka iperfume ndlovukazi. Indlovukazi etheni le? Awusamazi mase umthetho wena. Mamela ke Shobani. Mamela. Ngenxa yembi nguwe. Okay. Ndiyavuma ke. Ndizalicima ityala. Wena ekufanele ukwenze ukukhawuleza uye epolice station kungekathathwa iminwe okanye Uyibona le. Wo, manjalo manje. Sipho, asambe masishane. Bengakathatha ama-fingerprint yomthetho. Kuyobe sekonakele uzoba ne-criminal record. Sizomlalela bhuti. Yenza njengoba ndikuxelela, hamba mfondini. Okanye uphelela phakathi ke. Buya la kuwe. Yes. Uyabona-ke manje labantu bakho basazi umbombo bakhamisile la ngaphandle. Cishe ngabhaqwa kuyimanje. Yabona ke ngoku. Cacile ukuba kufuneka ndihambe ndiyocima ityala. Kuyokusiza vele kwasekuqaleni bolivulelana. Okay. Hlisa umoya, hlisa umoya. Mama! Lo mama ungakuphi? Sikwesa. Uphi umama? Umenzi. Uchama ukushesha kwenzakalani? Ngidinga umama ngiyaphuthuma uzongitshela ukuphi? Yini Menzi khuluma ngoba khona lokungahambi kahle. Uphi umama? Oh, okay, it's fine. Kumele usetitolo. Yini? Kule. Kuze amaphoyisa angathathi ithupha kanyambozi. Wena mfana, uqhamuka ufushe ifuba sakashibhoshe. Awazi i-office lomphathini. Madlanduna, size la ngo-Mr Mthetho. Hawu, leli bhoholo leli umthetho, umshayi wesibhakela ovelele. Uyashaya nje lo muntu. Sizomisa ukuthathwa kwey'thupha zakhe. Akumelanga abe ne-criminal record. Mapholo. Uyakhohlwa ukuthi umthetho akekho emhlanganweni la uboshiwe. Ngakho-ke senza noma yini esithandayo ngayo. Lalela Mshibe. Uqhubeka uyenze lento oyenzayo. Uzongena kwenkulu inkinga. Ngoba njengamanje uNtshangase uzocima icala. Wena-ke ngokuhlakaniphile. Sizokusa enkantolo ephakeme kunawo wonke. Uzosho ukuthi inkukhu ayichami ngani. Kulungile. Ngizothi bangathathi iminwe yakhe, sizolinda ummeli. Hayi-ke, kuhle-ke lokho. Awu, means waba la ekhaya ngalesikhathi emsebenzini. Yathi nami make ngidibuta leyo ndlu. Lokunye kanti lengikunakile ngaye ngathi uthikabetekile kancane nasengcondweni. Angathi nje makuthi kwenzakalani. Mama, uphumaphi? Awu, ubuziswa yini lokho mfana wami? Mama, ngizoqala phasi umbuzo. Uphumaphi? Mfana wami. Lalela, uyazini mama? Sahamba mina. Sukhuluma uma ngibuya. Hayi Menzi uyaphi? Make uyakhuluma. Kahle wena ngeke mani. Hawu, hamba wena mfana wami emsebenzini. Hamba boy. Ngabe ungibonile kodwa Nkosi. Ma. Njengoba bengishilo. Ngiyabonga Somnyama. Dingiswayo. Le nto yakuthi uhambe uzenza uMark Henry unqosana nabantu la ngaphandle izofaka enkingeni. Shiwe kanonopha. Ngiboshwa uwena mfowethu. Nyambose, ngisemsebenzini lana. Angibophe wena, ngibopha wonke umuntu obhola umthetho. Uyabona uNtshangase umngani wami ungigangele kakhulu. Kumanje ikhanda lami liyaduma. Angazi nokuthi ngenzeni. Manje awumbophi ngani? Mshibe, uyazi ukuthi umuntu ukuze umbophe kufanele ube nebufakazi. Ngikwazi kahle lokho. Kodwa kaphela njengamanje ubufakazi abukho angithi? Kusho ukuthi lo muntu akenzanga lutho. Mnumzane. Mnumzane. Ayikho into esimile la. Asambeni. Sasho. Bona la useMzansi Afrika. Uboshwa unemali, uboshwa uyisicaba, iboshwa sekungene ngamuva ukuthi babe nje. Baba, usubuyile baba. Ngibuyile ndodana. Baba. Ngoba ngithi lana uNtshangase umngane wakho omdala. Yini pho lezi niqasha kangaka baba? Eh, uyabona ndodana, njengoba ubona nje kunesiphithiphithi kanje. Umgazi ungigangele kakhulu. Untshontshe uhafu wonke wekhampani yami. Nkulunkulu wami. Khona unjani lo muntu? Kanti yona into zamncane khululeka. Yabona le. Andothi ingene. Inkunzi embili mfana wami. Shobane ngiyakuzwa. La sikhuluma ngobaba lana. Ngeke ngimane ngithule nje sengazuthi akwenzekanga lutho. Hayi kanti khululeka ndodana njengoba ekutshela nje uShobane ungayingeni ngempela. Wena into ongayenza ukuthi uhambe nje uyoqhubeka nomsebenzi wakho lapha ehhovisi. Baba, ngicela ukuqinisekisa lokhu namhlanje ukuthi baba la uyofa khona nami la ngiyofela khona. Cha cha cha. Ungafi la kufa khona mina. Uma ngifa mina mntanami wena fanele usale ubheke umndeni wakodingiswayo. Kungathi makufa mina bese kuvelwa ngehlahla la kunyemboza. Ngiyakuzwa Nyamboza. Ngiyabonga ndodana. Wazini ngokufa lo mfana. Noma ngabe izivunguvungu sifisa impilo kodwa iphimbo lami mangisakhona ukungenenisa ngizawushaya ingoma kujuluka impandla ngishaya ingoma kuthuka intwele ngishaya ingoma zehla ihlathi laba bangajabula. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.